What's up, guys? What's up? It's a beautiful day. On a nice Tuesday. So, yeah, yesterday, I realized that he 67 minutes like Mandela's day. It's on Friday, and I didn't realize that. So I need to make quick plans because if Face of Pinetown needs to do some charity work. Now I'm going to clinic yase Pinetown, and then I'm going to la stop sign something like agriculture, farming, something like that. So I want to speak with these two organizations if we can spend our 67 minutes in, and then maybe gule agriculture memorials, and I can, sibasize and then the clinic is clean, and then Coco, Spain. Yo, usayingiphizi kabi. Ufuna imali yami sisi. Hayi yazi. Hayi. Uyi-godmother enjani kanti? Ufuna indlela comment. Guys, nangu ngafuna ungibhadala. Shansel uyabenza leyo nje. Oh, so ngenza Ungalingi. What's material? How my good. Leya tata. Uthe ubhutisa kakutshalanga kanti. 80 rand. Wena uthe mina ngizela ngazi ngizo. Mina ngithi maybe uye uyonegotiate naye. Uzwe umtshela nokuthi awunamali. Yamuthi awunamali onayo. Hayi anginayo my friend angavuma ukuthi ngibhadale imantene. Hayi lo tata my friend akakhuluma next phela mina izolo ngingaphumi. Iyabhora yephi mfowethu wakhe mangekho sengihamba lapha ngiyi1. Yo. Masiye. Okay, that's fine again. Sengizovela ngiphume kanje. Okay, ngicela. Uye clinic straight or? Ngiqala. Wona uthathile? Asingilingana ngithi mina. Ngiyasho nje ngifuna le issue. Rian. Kakhulu hayi phela mina ngikhathele ukuba yi-messenger yo. Hayi Hasina uqale izolo kuphela. Izolo kuphela sisi. My friend. Wena Amaqanda kahleni lana. Akahleni ngisizokushaya. Lapho kakhulu bahlala yithi. ya ufuna mina ngigule. Koko. So uHasina bese kangitshelile ngeyicathulo so bengithethe i3 pairs so angazi ukuthi Yethe A1 is 80. okay Yeah. So angazi so manje ngingakwazi ukuthi ngibhadale imantende. akona inkinga. Awona a deposit at least ngiyazi kumnikeza something. Yo angazi yasanginamali manje angazi ukuthi or ngizithathe imantende Ngeke ngitsho njalo uyabona because awuthi sithi right or mina mangiyithola ke ngizoyiletha mawethola kuna inkinga. ngizozama nami. Kuna inkinga. Ngizotry uku-explainela naye lo baba lo. Ngizozama uku-explaina kodwa anytime ayikhona ngizoyiletha. Okay, ish ngiyaxolisa yazi. Hayi. Khona izinto shemini zayigcashile ngizithanda. So watatala lawa waitu. Awaphi lawo? Lawo yana ngithande lawo ayijiri kakhulu. Yeah. All right. Umama bekangibuza ukuthi ikhona i-size 5 because then ufaka i-size 5. Ngizokubuzela ke. Okay. Wona lawa ama-pencil yini of any kind. Any kind. All right. Okay. Thank you. All right. My friend ngiyacabanga like anginamali. Yo. Ngibengafuni ukuthi sifake i-prayer ngamuva bese ngingamuphi la next week.